I-Comrades Marathon nonyaka iyehlela njengoba izoqala eMgungundlovu iphelele eThekwini. Abasubathi asebecollectile ama-packs abo sebedlulile enkulungwaneni eziyishumi nantathu, oku-13,000, okusikhombisa ukuthi kulo 22,600 osu okade uqualifyile, cishe isibalo esiningi, umthamo omningi sizowenza namhlanje. Lo mjaho uzoqala ehholo laseMgungundlovu njengoba iqoqo lokuqala lizoqala emzuzwini eli-15 ngaphambi kwehora lesithupha, kuthi elesibili lisuke ngehora lesithupha ekuseni. Sibakhuthaza kakhulu abasubathi ukuthi ngesonto ekuseni bazame ukuthi isikhathi basimanage ngendlela yokuthi mhlawumbe uma usuka ngaseThekwini, kakhulukazi njengoba siyazi ukuthi kunama-roadworks phakathi kweTheku noMgungundlovu, basuke ekuseni esikhathi ukuze bangathi uma befika kwi-start batatazele, ngenxa yokuthi njengoba kade sikhulumile phambilini ukuthi enye yezinto esibhekayo uma ngabe sibheka ama-heats, siyabheka ukuthi i-batch esikubeke kuyona noma esikuhlelise kuyona uqala khona yini, angazithuki umsubathi eseqala kwi-batch ekungeyona eyakhe ngenxa yokuthi besexhamazela ekuseni, ezithuke sekudisqualify uma sifika kwi-finish. Lo mjaho owenyukela nyakenye wanqotshwa nguPiet Varsma kwabesilisa, kwathi owabesifazane wanqotshwa nguHeather Steyn. Umpetha we-Comrades Marathon izikhawu ezimbili, uTete Dijana, uthi kulonyaka uzolungisa amaphutha anyakenye. I cramped, I walked, and when I was at home watching the videos, I saw one of the coaches telling his athletes, say, "Tete is working." So this year, I'm not yet to walk. Kusenjalo, umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uthi manje ukhululekile ngokuthi izangoma zezulu ziqagula isimo esiphakathi nendawo samakhaza kuze kuphele i-Comrades Marathon. Kodwa siyafisa ukuthi abantu bakithi, ikakhulukazi abasubathi abazobe bezogijima ku-Comrades Marathon, ukubanika isiqiniseko sokuthi akukho okubi okuzobavelela. Zonke inhlelo namathimba ezenhlekelele zesifundazwe zisabalele isifundazwe sonke ukuqikelela ukuthi abekho abantu abangena engozini ngenxa yesimo sezulu. Izangoma zezulu, i-South African Weather Service, ziqagula umsingo obandayo oza nemvula nokukhithika KwaZulu-Natal, eGauteng nase-Western Cape.